uguqe phambi kwabangcwele umntwana omncane wabangubane ey'ntabeni zasemsinga kodwa ngokuhlala la eMlazi kwayo. Amen. Ngiyabonga ukubheka nami enkonzweni enkulu kangaka enhle kangaka. Engathi uNkulunkulu kaShembe ngasikhumbula sonke ngezindlela zethu. Amen. Sisendaweni enkulu engathi uShembe bafowethu engasikhumbula sesisesikhathini esibi manje, isikhathi samaholiday, isikhathi sika December. Khona lento esayifundiswa abazali bethu ubuNazaretha ifa futhi esingeke size silishiyele umuntu. Amen. Njengoba sekuyilesi sikhathi kufanele sikhombise nakubazali bethu ukuthi lento abafundisa yona sisayibambile, singathi mangabe sifika phambi kwabanye abantu phambi kwemishungu khona imishungu ezanje oba ku December sithi masiphakathi kwalo mshungu kodwa sibe nophawu lukaShembe, singafiki silahle lento kaShembe sifundisiwe. Amen. Abanye abantu mase ku December bayagunda kusuke sekufika amaholiday kibo. Amen. Siyacela uNkulunkulu kaShembe asikhumbule. Siyabonga naseyikolweni sebeqedile ukubhala bathi khona into okufuneka sibambe thina ngoba sifundisiwe singabantwana baseNazaretha. Uthi noma ngaba usufundile wazofika lapho kufuneka ukuthi ufike khona, kodwa khona into okufuneka sibheke size singayilahli ukuhlonipha uNkulunkulu wakho osekhaya umzali wakho. Ngoba thina siyahlupha thina abantu abasha sike sithi mase siyibona sesiphezulu sibona ukuthi sesiphezulu nangaphezulu kwabazali bethu. Ngoba khona inkinga ngalesi sikhathi usubethuka umzali wakho usubona ukuthi akayilutho. Khona inkinga mayisekhala wakhala inyembezi zehla zawela phansi akuzona inyembezi lezi asuke ikhala usuke kukhiye ukuvula kusasa ngempilo yakho. Ngoba uzohamba kusasa usuqedile isikole kanti ufundela ngokufundela usebenze nasekhaya kube kuhle kuvuka umuzi wabamkhulu wakho. Uthi mase uhambile uthi uyahamba uyanqonqoza eminyangweni ngakuvuleki ngoba ulahlukiye wempilo yakho. Ikhumbula ngelinye ilanga bafowethu sibahlonipha abazali bethu. Amen. Nabo futhi uma ufika ekhaya ufika kuthiwa usuwonile ekwazi ukuhlala nawe phansi ethi mntanami funa ukwazi ukuhlukanisa okubi nokubi, kungathiwa nangu usenza into embi ethi umntanami umsulu akenzanga lutho ngoba uyambulala lowo mntwana loyo. Amen. Ngikhumbula ngelinye ilanga sengihlala phansi kwakunenye intokazi yayithi njalo mayivuka ekuseni ayithanda umzali wayethanda umama ayithanda ngalendlela eyisimanga, ithi njalo mayivuka ekuseni iyemsebenzini iyavuka umama wayo usebenzele yonke into wayenzela nje isikhathini ethi ndodakazi yami uhambe kahle emsebenzini uNkulunkulu akukhumbule. Yayithi njalo lentokazi uma ihamba iyemsebenzini ithi mayibuya ntambama ithi mama kusasa ingene shift ingene ebusuku ingene emini base bafika indaba zabantu ngoba khona indaba zabantu nabakhona ngakini namhlanje imina undaba zabantu endaweni. Kodwa uzokubheka noma ngabe uyingane ekhaya uma kufika umuntu noma ngabe kufika umuntu oyisitha sabazali bakho uzungayingeni noma ngabe umzali wakhe akayilutho endaweni kodwa wena ufuna umhloniphe bowutho kuwe ngoba uNkulunkulu wakho. Noma ngafika sedinga amaphandlela seshaya yonke into bemthuka ngayilutho endaweni kuwe uwutho ngoba uNkulunkulu wakho wasemhlabeni. Futhi uyibheke into ekhulunywa umzali ngoba iyakubopha futhi iyakuvuleka. Indaba zabantu amasibambani uyayazi yini indodakazi yakho ukuthi njengoba isebenza hlobo luni lo msebenzi. Uthi nabo besebeqhamuka nomonase. Uthi hayi ngiyazi iyasebenza kodwa isebenza e-office. Wange ngibone mayiphuma ifaka amaqhoksi inhle. Bathi hayi mama isebenza umsebenzi ocabangayo uzosibani lapha asebenza khona sebenza umsebenzi omubi ongcolile ongafanele ukuthi awusebenze udayisa ngomzimba. Esikhaleni sokuthi umama ethathe ilungelo lakhe ehlala phansi nengane yakhe ikuze uthi hayi banomona ngoba lekhaya sidla kanti ukubheka ukudla kwakho ukuthi kusasa uzukupompa yini. Noma eqhamuka umntwana esemuhle buye esikoleni buye emsebenzini uhle bese uyabuza ukuthi kodwa mntanami kusayiyona indlela yesikudla noma usiyindlela yesikudla. Singabakhohlisi futhi abazali bethu siyabazi ukuthi ayikho enye into abayithandayo ngaphandle kwengane zabo eyifana nathi. Noma ungafika nani umzali uyashesha ukukhohlela ungamkhohlisi nangemali kaNSFAS. Muphe ngokusothandweni ungamthengi umthengele ukuthi uyongena naye wena umzali wakho. Ngoba kusasa kuyobuzwa kuwe.
mina cishe ngakhuluma ame uthi lo mama sebefikile omonase wasethi mntanami bafikile omasibani bathi wena usebenza umsebenzi ongalungile okudayisa umzimba kwenze njani na bayakusukela washo kuqala ithi ngani hayi mama bayangisukela labo banomona wayethi bayivuka ekuseni seyazi ukuthi sebenza umsebenzi ongalungile wayenzela kahle isikhaftini ethi mntanami linjani iphalisha uqale ngalo uqala before uhambe emsebenzini mama ithi bayibuye ithi khathele ephendula uma wayo eluse hawu basafika usuku lokufika kimi nami esigula esilala phansi lentokazi ayisakwazi ukuyosebenza noma efika kuwe mzali efika nenyama isilunyi uKFC wayiluma uma yazi ukuthi uyobala amen uma banewazinda umuntu eqhamuka nedrink isiqathe ngena la kumzali wakhe ibathi phuzo bani nobani uthi mama uthi bese isula phansi lentombi esiyiphendula esigula ithi mayisilele phansi emzimbeni kwakusehlobo yayisishiselwe esimililonda leze thuko asababizwa makhona ukuthi ozali ngizothandaza sekunane ephunga lendlini yayisiphendulwa kwama gloves ngoba manje saseyiphuma le awu Jehova Thixo namandla oyingcwele mhlambe nami ngiyolahlwa ngabazali bami kusasa lapha abazali bami bolahlwa ngami ayisafika amakhola ethandaza sathiwa Nkosi noma sengathatha umphefumulo wabo ngoba usejitelwe ngisho nawo odade wabo nabafowabo sebeyibalekela phela into enjena kwasekubizwa ugcinile singogcinile thina maNazaretha bathi uma befika ogcinile bethandaza nomshumayeli basho Nkosi yethu simakade ayethi phakamisa isandla lentokazi yathi hayi mana mshumayeli ngicela nimi ningahlabeleli uthi njengoba ngiyitshela funa ngaba ngisekho ngasemhlabeni kodwa indaba umuntu obamba umphefumulo wami nangu ukuthi ngihambe emhlabeni umama uthi kodwa mntanami kwesenjani ngomhlawethu phambi kwabangcwele uthi ngicela ukukhuluma mshumayeli uthi mama ngicela ungathuma umfowethu ungathuma udade wethu ungathuma imuntu uthi ngicela uthathe imali ephoketheni lakho uhambe lapha econtainer ufike uthengisa inkwe esibrand bese ubuya naso wahambe gijima yabo isigebengu wobheka noma kushoniwe sikhala kakhulu masazi ukuthi yindaba kushoniwe ekhaya sikhala isigebengu sikhala size sikhalise siginqe phansi ayibheke lo muntu oyiginqa phansi uginqa ngendawo eroma wayisabuya naso lesinkwa uyacabanga ukuthi lesinkwa ngoba umntana begula ngawe ngasazi nokudla kungenze ngoba sekufikela amakhwelo kaJembe ukuthi umntana uzodla namhlanje enethemba uthi mshumayeli ngicela umama ningahlabeleli ningashona ukuthi ngicela ukucelela umama ukuthi ethathe usilasi lesa sinko sibhame ezongisula lo mzimba obuhlungu kangaka sengopha ubusuku nemini umzimba wami ubuhlungu wayesithatha isinkwa lo mama wayesisula indodakazi yakhe sase elesinkwa sasama uthi baba mshumayeli njengoba ethi useqedile ngicela ukuthi asithathe esifake emlonyeni ngoba ukungcola kwami ukudla esaphila nami ngisaphila esekwazi ukungcola wami ukubheka ukungcola okudlayo usukwazi owona azi akanakho ukuthethelela mawudla into engcolile uyibona sasiyokuvimbela eminyangweni omngena kwempilo yakho alibonge igama leNkosi Inkosi kusenezile